Ake sithandaze ekuseni sibonge uNkulunkulu esasivusile ngomusa wakhe. Baba, siyakubonga ukuthi uyinkosi yamakhosi, siyakubonga ukuthi unguJehova omuhle. Sibonga ukuthi unguNkulunkulu ogcwele uthando, ogcwele isihe, uNkulunkulu osinakekelayo, uNkulunkulu osibhekayo, uNkulunkulu ofuna ukusigona njalo. Siyakubonga Baba ukuthi bakhona oNkulunkulwana abakhonzwa nabakhothanyelwa ngabantu emhlabeni, kepha abafiki kuwe, futhi ngisho sibathatha sibafake esikalini nawe sivele sikubone ubadlula kude wena Nkulunkulu, ngoba unomusa futhi ucebile nangesihawu. Siyabonga ekuseni ukuthi uNkulunkulu wethu omuhle usasenzela umusa ukuba sivuke inyama ihlangane nomphefumulo. Baningi Baba bebengafisa ukuvuka njengathi, kodwa bavukanga ngoba uNkulunkulu wethu omuhle umusa wakho awuhambelanga kubo. Baningi Baba abanye namhlanje bavukile, kodwa kulo mzuzu esikuwo abakazi befinyelela. Abanye uNkulunkulu wethu omuhle bebeney'nhlelo ey'ningi ey'nkulu, kodwa namhlanje ekuseni zonke zikhanselekile ngenxa yokuthi wena ukuphila kwabo ukuhlukanisile enyameni nasemphefumulweni. uNkulunkulu wethu omuhle, thatha udumo likufanele nezibongo zingezakho Nkosi yamakhosi, uphakame njalo siqala usuku lwethu, moya weqiniso usigcine emseni wakho ube kanye nathi.